man. Sure. This is my views, my expressions. Sikhona la eThekwini siqeda kubona umdlalo omnandi. iTS Galaxy ebhekene naMaZulu. Hey, for a moment ngithi hey, uhamba nawo 3 points uzolanda eThekwini kwenzakalani? Yazi game lenomasiza besisitshela ukuthi sizowina le game namhlanje. Yeah. Kodwa nawe uboneke first half. Engasimnandi game. Amasadini. Kodwa first second half igame itshentshile sakora nababuya bakora mala into ngiyibonile angithi sakhumbula sabashaya eMbombela. Yeah. So bona ke yazi injama oyilandelele ekhaya yenza izokulunga. So bona beyazi imself kube bawina imidlalo namhlanje bakwazi urevenge kule game sibashaya eMbombela. Kodwa ke into ngiyibonile imidlalo sibudlalile kodwa siluze concentration on the dying minutes. Igame bekungiyedwa abona leading 2-1 kusawuqinisa emuva coach la yenze ama change amanye la singakhona maybe si different nyana yabona olufaka ipace sikwazi uthola 3 points. Yabona uthi uthola leli lesibili uzindonga lapha eshaya leli lesibili ngabona isukuma yonke iTS Galaxy ngithi hayi man seligoqiwe and then the last dying moment and then phela nami cishe kufethiziyo lapha vele ngibona la segame siyayiwina sikhamba no 3 points naye amaZulu angazi naba basebenze njani ebusuku egroundini labo abuyile bakora nathi siyakora uthi ukontate beyicela hayi ubona bahlafuna izinto lapho wena hayi bazi ikwaZulu la yena ngeke bathembe labantu la bayacela intelezi la ebusuku akulalo ebusuku akulalo kodwa part of the game yazi African soccer njani enjalo kodwa ke sijabulile yazi igame nje one team must win sibathokozisa amaZulu bawinile nabakwazi ukukhuphuka sohlangana phezulu ngalo top 8. No, siyabonga kakhulu big man and we are so happy ukuthi siyanibona niyafika nani la eThekwini. Uyabona niyaqhuguzela nabanye abantu abathandi bebhola ukuthi siye stadium siyolibukela ibhola. So we really happy ukubona nawe. Sivamisile ukubona masifika eMbombela. Uyabona and then nanokuthi uyafika nakulezo sinye indawo zethu it means a loss. Khamba konke. Yazi ma u favorite team othi oyilandele noma kuphi. Umnyama noma ukhanya. Angijambulanga last mangibona amaZulu afike babodwa ngale eMbombela nesupporter lwalingekho asiyeni sibasupport abafana laba ngeke baperforme kungana amasupporter ubona nje baperformile ngendaba yamasupporter wabona amasupporter kaculwa uyabona naye master uselemo ushaya into zakhe lapho uyabona izinto ezinikeza amandla kodwa mawedwa ayike uyolobola umfazi uyohana kodwa kuhamba na umalume uzomthatha umfazi loyo. No, better luck next time big man. Ngijabulele lokho. All right, so Skukhuna is next week. Ay, so bon. Izoqala neSundowns on Tuesday Skukhuna and then bese izobhekana nayo. This is my views, my expressions. Moses Mabhida eThekwini siqeda kubona umdlalo omnandi uSuthu Mabheshankone libhekene neTS Galaxy. For a moment bese sithi hayibo nali ilanga lishonela suSuthu kodwa babuya abafana gatsheni. Hayi sibuyile ngikhathele ngijulukile kumanje. Ngijulukile bebedlala egroundini kodwa nathi ngathi siyadlala kuma stairs stairs amelwa inhliziyo. Ngoba manje sitshela ukuthi sesikhavile at least obamba ipoint bavele bashaya igoli elihle lokuthi kubothu isikhathi asekho nako okukhulu kakhulu but kunamasapha enziwe la engeke ngize ngisho ukuthi kuphume bakwangena kodwa kunamasapha amahle enziwe bocoach la mahle lawa masapha sakwazi ukufanishina kamnandi manje saqaqeka eswini saba nabadlali abane energy ngoba into ebese ibalekile manje bese kufuna sibe nabadlali abazokwazi ukusukela umdlalo ngoba umdlalo obosishiya bekuthi 1 isikhathi singasekho 90 minutes so bekufuna sibe nabadlali lana ke aba fresh lana abagijimayo so sikwazile ke ngenhlanhla sakwazi ukuthola igoli kuyibo 2-2 ngeinjury time ngenhlanhla futhi again sakwazi ukuthola igoli lokuthi kube u3 uthatha u3 point but u3 point bese ngasawudizile bese uyibona surprise njengoba ngithi sijulukile ngesimanzi kwaye lento eyenzekile isithuse kakhulu kumanje asikakhulu ukuthi sikwazile kule game ebeyinzima ngakho ukuthi siphume no3 point ngikhumbuza igame esake sadlala neCape Town City yayije la sashaya khona amagoli amabili from 2-1 down sashaya amagoli awu2 sawina ngo3-2 la wakora khona uDion Brace so ngikhumbula lo game yeCape Town City eyinzima kakhulu njengale besijulukile impela ngoba nabangani bami nalana omathe la kuyilento ukuthi esigala
besithomelana ko Facebook ukuthi sizohlangana ngibatshela deep opesal dance bafana ngenilungu abalunga ke sekhaya lana isekhaya la seKZN la akuphumi lutho lana umyalezo hayi asinandaba nomyalezo into esiyaziyo u3.3 point i-draw 3.3 point i-draw bathi ngamakholi kodwa 3.3 point i-draw but goal difference like winning inkomo musi kodwa si winning 3 point man we have to celebrate 3-1 eMbombela nathatha how many points ngicela ucalculate imaths yakho wenza ibhips esikoleni mara uyabona imala nithatha how many points eMbombela nina thina sathe how many points emabhida 3 points it's like it's been 3 points and it's uthathile kunika kodukani nibe happy nibe se-travel hayo bashayela abalandela siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu Thina siseThekwini siqeda kubona a beautiful game amaZulu uSuthu Mabheshankone libhekene neTS Galaxy and amaZulu managed to get all 3 points at home. Mangisiqala ngibona into engijabulisa kakhulu ukubona abantu abadala uma bephuma beza e-stadium bezosupporta ibhola. Mama ninjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami njani ukujabula amaZulu akubusisa ngamapoint amathathu. Ave ngijabule. Yazi nje kuba kunempiko ngabe ngiyandisa. Yes. And then besifisa thina ukwazi ukuthi yazi akujwayelekile ukubona abantu abadala e-stadium. Wena nje wasuka wathi nje noma ngabe kunjani uSuthu uzolisupporta e-stadium. Isho ukuthini lento kuwena yini ekuqhugquzelayo ukuthi uze? Abanye omama bazothi befana ngabo sesontweni. Bekufanele ngabe ngisesontweni. Yes. Kodwa ngenxa ukuthi uSuthu ngalithanda ngiseyintombi. Yes. Noma ngabe kuthiwa luye ehlathini lasahlathini ngaleso sikhathi alisayi manje. Ngangihamba nalo ngibuye nalo. Uma lilala ngiyalala, uma livuka ngiyavuka. So ingakho ke ngizile namhlanje. Usakhulunywa ngo-Ace Mnikazi nje wona osulazi. No Joel Fire. Yes. Ngishenseleni ngake ngayolibuka khona. Yes. Manje ubani lokufaka kule ndaba yebhola noma ubaba? Ngafakwa ubaba. Oh. Sasathandana nje kuseyintombi nensizwa ngangena uSuthu. Kuhanjwe kuyiwa khona. Khanjwe kuyiwa khona. Hayi siyabonga kakhulu kodwa siyabona nawe futhi awuhambi ke wedwa. Awuhambi wedwa uyaphelezelwa nawe enali nefleki osisuka eMtubatuba. Yebo suka eMtubatuba ngihamba nayo intsha le. Yes sisiyaphila. Siyaphila njani? Siyaphila la sinjani ukujabula subethe wonke 3 point. Yo ngoba ubona nje I was crying bengikhala like bengisembona siyaluza yo I cried and then sathi score I even cried again but manje senjabuliswa senkhaliswa ngimpeze injabulo yo I'm so happy. Sithe sisibuka umdlalo busu uzophela sesithi nayiTS Galaxy izosithela ngehlazo ekhaya kodwa bafana babuye ngemzuzu yokugcina. Ayibabuya basijabulisa 3 siyathathile ama point amathathu sabonga kakhulu kubafana sabonga no coach bethu. No kubonga thina salikwazi please uqhubeka njalo ungayeki uyasiqhuquzela nabanye omama ukuthi baqhubeke beze egroundini siyayibonga kakhulu lento. Siyabonga kakhulu. Bathuma uphuthu. Yes. Bonke ogogo nomkhulu beze. Sibathuma uphuthu. iTS Galaxy ithuma uphuthu. Umtubatuba enseleni bonke Richards Bay abeze ngobuningi babo. Omunye umbuzo engizokubuza wona mhlazana ehlebo ukuthi kanti iRichards Bay United nayidlula leka wathi wena uSuthu hayi indaba yeRichards Bay United. uSuthu Mabheshankone inyokane ehlazana umambona bulawa. Hebe uSuthu awaphinda Hebe uSuthu uyayivubela impi uyayivubela impi uyayivubela Shono ngempi uNtulize usikiza amaZulu uSuthu Mabheshankone luthuma uphuthu lapha yana iTS Galaxy
kade sekuvalwa amehlo sithi hayibo nazi izinto zisithela nali ihlazo lizosithela ekhaya kodwa usuthu lwakwazi ukuthi libuye likore liphinde futhi likufike likhava liphinde futhi likore lekuwena saphuma sijabulile futhi sibongiseni asiqala ukuba nawe la ekhaya siyajabula kakhulu ukuthi siphinde sibe nawe namhlanje. Nami ngiyajabula bafowethu ukuthi ngibe kanye nani namhlanje emva komdlalo omuhle kubafana noma ke bese kunzima kodwa siyajabula ukuthi sikwazile ukuthi sithole 3 points. So ungathi wena what are the highlights of today's game? Ukuphi ophume nako? Ikuphi mhlambe kukujabulise kakhulu? Nanoma ngabe usuthi lu under pressure kodwa still likwazi ukubuya liphinde futhi luwine umdlalo. I think for the majority part of the game we couldn't find our rhythm. Yes. Except that we got a goal to equalize but ngicabanga ukuthi umdlalo wethu awubanga muhle kakhulu namhlanje. I was not happy ngempela but ke okubaleka kakhulu ukuthi team ikwazile ukuthi ithola 3 points ikwazi ukuqhubekela phambili. I think there is still room for improvement kubafana but we trust the process yenziwa uAtazwana eteamini. Yeah. And uthinta indaba ka coach, I'm so happy ngendlela nami ucoach enza ngayo teamini and there were so many doubters and everyone ukuthi asazi ukuthi kuzoba kanjani but uma ngetho usabukeke ibambile. I think getting a coach like uAtazwana who believes in youngsters and having a president naye owathanda ama youngsters ngicathi kube i combination right le. Yes, imphumela izoshesha ukuthi sibone but uma sibekezela sibathemba ukuthi khona bangasenzela kona ngicathi i-team yethu is in the right direction but ke izinto ezinhle ziyalindwa njengoba ubonile namhlanje sikwazile ukuthi salinda sakwazi ukuthi sigcine sithola amagoli amathathu. No siyabonga kakhulu bhuti samba nawo 3 points sesiyobheka game elandelayo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu kuyintokozo ukuba nani. Siyabonga bhuti. Ngiyabonga.